Cha siyakhuza lana ukuthi ngenxa yokungafundiseki ngapha kwezothando. Kufanele sikhuze. Sekukuningi ukuhlukumezana okukhona. Kufanele sikhulume amaqiniso asabekayo. Umnikazi wemoto uyena othatha isinqumo. Yogibelisa lo. Umuntu amthandayo. Musa kona isintombazana. Uyabona ke kufanele kuyacaca ukuthi imoto unayo phela. Umnikazi wemoto ugibela emotweni yakhe. Lalela usho ubala seyigijelwe imoto manje sekubanga uFrancis. Nanso indaba. Kanti omunye umuntu uyathi angihlale ngemuva nje. Ngoba ngiyazi mina uzokwehla lo akalutho futhi naye abese siyofika ekhaya. Hayi uFrancis kodwa unendawana. Uthi ngathi ephele nenhlonipho. Kanti yabazi kangcono indaba isuke isemuva. Ohloniphekile ohlele emuva. Uyabathayimisa manje. Kunjalo nje. Yebo asithi 0860002437 sikhulume noThokozane nangi sekhona number 4 ukhona Thokozane awu madodona umfalanga hayi ekhekheleyo hayi ukhona usathola semlindeni asenze njalo asithi sawubona yebo so delicious awusomlekile ay yabo siyakwazi Fanini. Ngiyabonga Munja. Asambeke emahostela nithini Thokozane noma wena inkolonkolo sanibona uthatha abathathu nje ngibona bathini kodwa le ngoma le iphuma kiphi iphuma kwi-album okuyona ngigcine ngayo isikhiye seCodroom. Nayi le ndaba esikhiye hey phela yabuya futhi le ndaba asiphatha noma kubani na umcimbi ekhaya siyasetshenzela naso hayi wena siphatha umuntu othembekile siphatha umuntu owasebenza ngoba ngikhuluma indaba enkulu kusikhiye seCodroom ukuthi mama uKhozi ungamboni le yampandla ubukele yampandla ubukele yantshebe usuyibukela phansi mntanami wafunda wakhuliswa nje uye umnikazi wempuphu uye ophethe isikhiye seCodroom yebo umlayezo oyisimanga Wesicoma njengoba engasafiki kweshisayo abasamniki ukhiwe Khozi ukuthi akanoma bona ukuthi ngizodabulela wonke umuntu ofikayo ngoba mina vele ngiyayazi sizikwa kusuke kunjani uthi bayabona ukuthi ngithambile abasamniki ake sizomnye umuntu esizobani simthola sawubona semahostela nangu uThokozane Mpukalanga ya sawubona awuthi sihambe sibheke omunye futhi ngathi uzomvalela sanibonani ya we akalindele yabona ke nango sawubona akatholwa kahle kunjani DJ awuthi usemanguza taxi right now ngiyacela bese ubingelela uThokozane uwephala yebo mama nangu omunye nami sisiyavala sawubona wakwethu bandolo ame ukuthini Thokozane ngiyabonga mfowethu ngokuthi ngiyabonga mntwana yebo nhlangothi manje angibuye kuwena somnandi inje ikhumbula kahle emasema-hostela uthi nazi insizwa njengoba uzithatha amehlo engqondo zenzani manje badlalani ukhasino bagezile bayaphalaza benzani ufike ekhaya mamkhoza ngikhulela lapha eDenver ngihlale 9 years laphana impilo ikhona ungezwe abantu bekhuluma ebhasini besho kungekho sakhuliswa lapha sikhipha ingoma sinamagoso kunomthetho ukuthi njalo ngomgqibelo ntambama ngo8 nanka amagoso akithi asiphethe uJonteti umfakantuli ofihla siyahala umfakadladla ukuthi lapha ufundisa impilo awusebenzi kufanele ube umfana okhuliseke kahle ekhaya ozokwazi ukuthi mawungalithola itoho uwashela obhuti ama-overall omsebenzi ama-avalon uyawasha uwazi ukuthi obaba ukuthi ubaba wasemsinga eBackville eMnambithi inkandla nqotha umuntu akusholutho inongoma akusholutho konke lapho akubizwa ngegodi lapha nokuhlonipha inhlonipho kodwa mangabe uswazi ekhaya lwashoda lokukhulisa hayi lokulimaza ngoba kufanele sihlukanise umntwana usumkhwisha ngimqondisa hayi ukulimaza ingane cha ke kubonakala khona lapho usuphakathi kwabantu abaningi hostel cishe bamthenela kakhulu impahla zokugqoka bamfida ngokudla basebekhohlwa nguswazi bese igcina impilo engathi yakushaya ekuhambeni egoli kanti awukhona ukuphila nabantu zehlise thumeka mawumfana uzophila kahle ukwazi ukuthola kulethunjini ngesikhathi umakethe ungakawuthola umsebenzi sahlala lapha kumnandi sikhipha ingoma ngoba kwakuyindlela esifundiswa ngayo ukuphathwa nobusosha bethu ukuthi uphila kanje awukwazi ukuthi ngesikhathi sika8 ebusuku awukho ngaphakathi ehostel ngoba igoso liyakufuna engomeni uqoqekile mawusula ngaphakathi akho sigebengu ozohlangana naso ngale kojulisi kobani ngoba kufanele kube la wazosebenza labantu futhi ohleli nabo yiba bazi ukuthi imali kuphela kwenyanga fanele iye ekhaya enganeni saqoqwa ilokho njengoba silana nje empilweni iyona ndawo esihlalekiyo esihlonipha kakhulu namanje sithi abantu ababuyisa ubuntu angalamba umuntu
nisebenza nivuka akakwazi ukuthi akuthole phela okuncane naye uyokwazi ukuthi futhi aphinde asize abantu awusho sekhona umuntu esenefika njalo phela ngihlale edini so kodwa khona usekhaya yenze njalo ithi isoka mina nenhlanhla ngoba no wabecele mawusegoli kushisa impepho ekhaya uphuma umfana ufuneka ulalele ulimi likayihlo ukuthi uthini emsamo ingakho ngabhala le yangoma le yanyaka ngathi number 4 washo msamathi ngoqaphela oMagreth noChristina bengazi imali yami okay baneke uMagreth noChristina no balisa noma Tsibiso bakhona kodwa ke funeka uqonde ukuthi ekhaya kuthiwa yabona mawuzothi ke bathi izinto ezimbili ekuhambeni nasekhaya kunengodosi kunentombi ngala masihlasana usazi amagama kufanele kucace ngoba phela iSunday inkosi egoli eyibaluleke kakhulu uzogcina uqinisa amabhawodi ekuhambeni bese kuyaxeka ekhaya kanti uma uzivela iqiniso nje wakhiwa ngasekhaya angisho ukuthi ngithini obalisa bakhona sizinsizwa noma uthe waweqa umgomo kodwa thani nje bese ubuye endleleni ngoba nenkabi mayilima kuyasho ukuthi breeze uyabona sesiyavala ke awutshela uthini balandeli kakhulukazi nje isimanje kuma-page nakuyo yonke into nokuthi mina ngivamisa ukuba nenhlanhla okuhlangana nabo njengoba bengihamba ithi indaba yami nje mamukhoza kubalaleli bayazi uThokozane uyasebenza kakhulu njengamanje senze ingoma esaba 4x4 sebenza nogada mfokaNxumalo nomthandeni phela mfokaManqele kanye nomfana uduma kahle mfokaNkosi lapha eNgoje senze ingoma la sikhuza khona ebizwa ngama 4x4 sikhuza ngomkhosi ibalulekile ngoba thina masabaculi hayi ukuthi kufanele ugide ubhande phela kepha kufanele ube nomyalezo makukhona izinto ezimbi exake isizwe asizakale somlomo wesizwe 4x4 no 4 le so 4 le ngoma siyakhuza bakithi ukubulaka kobuholi amakhosi induna akume asilutho asibani kodwa siyakhuza nje ngoba ngisho kobhejane futhi siyakhuza ngisho ku-operation ngale ingozi nami ikhona ngoba nenhlanhla ey'ntweni ezikanje ukuthi nakukhona inkinga ngoba nenkosi ngabantu hlalwe phansi kulungiswe bakithi wabamela kujulayo yezwa kanti akugcinile lapho nansi enye ingoma phela okuthena BBO ukuthi ukheza ukhuluma izinto ey'balulekile ingono yasemsamo ingono yomsamo izinto ey'xaka imizi izinto ey'xaka imindeni ngathi mina ingono yomsamo awuthi umndeni esitudio liyabhubha lapha ifanele ishaye izinto esilandela sizoyizwa umuntu ekuthiwa ubhekile khona umuntu ekuthiwa uvelaphi amagama akukhize lawo izodwa abantu ihambile le ngoma imnandi kakhulu isimanga bamkhosi siyabonga bese kugcineni-ke hayi kuma-page ngiyatholakala ko-Twitter @Thokozane _ na Instagram @Thokozane _ kanti ku-Facebook uThokozane somnandela ngabazobona lapho isithombe kuney'ndondo lapha hayi we qoqo nazo baze badlo mani mangolo yebo badle kabasi uhlalo wami uhlalo wami yebo wasezulu le amajubujubu manje njani sisaphumela le ngoma namaSeseva nephuma kodwa akakwazi ungaphumi ngebika lethu Sikhize courtroom Awusesoze sikese courtroom oyisona ibika sazoqhubeka nayo ayithini lena sikese courtroom siyabonga valisa ibalaleli siyabonga siyamthanda abalaleli boKhozi FM sisikhize courtroom hayi madoda lalela indaba Thokozane